Awu ngiyakhuleka kunina wey'ngane zethongo. Ubhodleza amafi inkosana. Yayi kunjalo ke ejikike mayisinje. It's always nice to be a person that starts a trend, ne? So let's see if they're gonna start and follow this trend, ne? Let's talk about Idlozi ngaphandle or umoya wangaphandle noma amathongo angaphandle kwasekhaya. Yes, ningizwe kahle. Ngifuna niqale nikhulume kanje na. Ngithi seniqalile yonke into engiyisho na nizama ukisho. Ngisho lokhu ke ngifuna ukubona nizowazi ukisho. Let's talk about those people that are washing over you kodwa akubona basekhaya. They are not from your father's side, they are not from your mother's side. Yeah, bro. Some of us are able to connect those people. Alright, normally a person has obviously the mother's and the father's side, right? Then you get, let me give you two examples, actually three. Then you get a person who does have a mother and a father, but didn't grow up with a mama and a baba. Probably grew up with a replacement family. Not a gogo or umkhulu or whatever the case may be. A replacement family. Nowadays, nibiza ngo-foster or whatever. Yabona qala kaZulu nje. Asike sithi ke ukushona umndeni wonke nani. Ngise kusala izingane. Lezo izingane zazamkelwa kuba izingane zakuphi zasemphakathini, izingane ezikhuliswayo. Yayibona leyo ndaba. That's just one example. Another example, ngiyababona ke laba bakhuliswa ogogo nomkhulu. Abanye bakhuliswa omalume, ngiyabona konke lokho. Ngifuna ke manje sikhulume ngalaba esike sithi banani banebonge ezintathu. Ya ngifuna nikopele khona nizoyibheda. Ngiyazi nizoyibheda manje ngisho kahle. Ngeke ngize ngi-explain ukuthi why. Bese kuba khona abantu abanebonge ezintathu. Bese kuba khona abanye abanamo obviously omama nomalume. Bese bagcina bembathwa yilabantu abayima family friends. Bese kuba khona abafana nami ke where you don't just only have mama no baba or umalume or whatever the case may be. Bese kuba khona abantu abayibantu kade beyimathwasa bethwasa ekhaya. Ababevele begcotshwa yimina bese mase bephothula phela babegcotshwa yimina. That's how I knew I ended up knowing ukugcoba abantu. Yeah. Then you get abantu abanenentuzana abanye bagcina sebegadwa omamkhulu and all of these things, right? The reason why I'm not going to go deep, angeke ngize ngikhulume ngezibongo ezintathu or eziwu-4 eziwu-5 ngoba ninamanga inkinga yenu. Ninamanga nibuka into engiyibhalayo engiyishoyo bese niyabuya and try to recreate and summarize izinto qambela abantu amanga. Obunye uzasho ukuthi hey usibanibani ushilo ukuthi into uyizwe kuwena. How ridiculous can that be? Write in the comments. Mina, I'm so cool. I'm the coolest person on the planet. Ask me, ngizokuphendula. I don't mind. It's not a problem. Because I have the knowledge. Trust me, I've got so much knowledge. I haven't even shared 1% of what I know. Alright. So, the reason why I want us to talk about Idlozi tattoo is because the biggest mistake you people do, nihamba nijahuye emanzini, nijahuye ehlane, nijahuye entabeni, fika yonikela, hayi nikela wasekhaya, nasemalume, nasekhaya, nakumalume, nami ngiyasinikelela. What about laba bantu abagadile ongabazi? What about them? That's the only question I'm going to leave you with. Angeke ngize explain ukuthi why ngikubuza lo mbuzo.
wena mawuyisangoma, wena mawuyinyanga, wena mawumelaphi, you should be able to understand what I'm asking. Nawe ongena ungazi lutho ozenzele research, think about it logically. Now let's use your logic again, man. High knowledge. Let's just use logic. The same goes with abantu mabeglwisa. Kunabantu abalwa nawe obaziyo, kunabantu abalwa nawe ongabazi. But angeke ngikhulume ngalokho ngoba abanye is their bread and butter, but still they can't do it. Yeah. So ngoba ngifuna ukukhuluma nje ngalelo elomoya wesithathu. Abantu abayenza kamnandi lento amandebele ngithanda kabi indlela abayenza ngayo. Nina ke ningazi amandebele yabona nje mawenza umsebenzi bake bawenze ngisho nangaphandle kwasekhaya. Kodwa siyeke leyo ndaba ngeke ngikhulume ngayo ngoba uzabezwa abanye abantu. Hayi thina kanjani qamba amanga xa elinde ukuthi sikhiphe bese nani niyakhipha. Nothing is wrong ukubuza. Yazi ukubuza, no one's going to say wow, I was lutho, you are weak. You are not weak, you just didn't know. Nothing is wrong with that. Those lesithathu or abantu abagadile, abesithathu, abes4, whatever the case may be, or abantu bangaphandle babalekile. Don't forget them. I won't explain much. I'll leave you hanging. Hi, bye.